Antara sekusikhathi sokuthi ulila agcwalise isithembiso sakhe. Ngangakaze ngicabange ngisho emaphushweni ukuthi mina ngingashada enye intombazane. Kodwa manje kufanele ngenze isithembiso kuwe. Futhi umama uthanda ulila noma ngingashada uyohlala unendawo ekhethekile enhlizweni yami. Ungakhohlwa lokho. Sawubona Avinash. Uvasando okhulumayo lapha. Lalela, yazi ngidinga imali. Ngidinga imali eningi ngoba manje Mama sengisenzile isinqumo sami. Yisiphi isinqumo? Kumele ngifeze isifiso sa-Antara. Phinde ngifeze nesakho. Abiram, ufuna ukuthini? Ufuna ukuthini kahle? Sengishilo. Hlala phansi. Yebo. Wenze njani? Ngizoziphakela. Ngiyabonga. Dork, mina ngicabanga ukuthi ulila owahleba. Kumele ukuthi utshelwe eJ ukuthi uyile endlini yakhe. Impela, uDurga wayo kodwa sothola ukuthethiswa. Leni, Asam. Yebo AJ, usibizile. Ey'nsukwini ezimbala ezedlule ngikunika umsebenzi ohlulekile wena ukwenza. Asikho isidingo sokukhathazeka. Sengivele ngayibambela mathupha. Suka choti shi poniel angashi perfect. Oh yeah. Perfect. Ngiyashada. Ngenza umcimbi kusasa. Nalo uhlu lwezivakashi. Bashayela ucingo. Abiram lalela. Ubani le ntombazane? Asazi okuningi ngayo. Kufanele sikhulume nomndeni wakhe. Abadala, abazali bakhe, okungenani kanye nje. Mama kusasa uzothola impendulo zembuzo yakho. Abiram. Kwenze njani? Lutho. Cha, akulutho. Sijabulile ukuthi nje sithukile nje kuphela. Ngokwamshayela wonke umuntu osohlwini lapho. Alikho igama kumele linganakwa. Ima kancane AJ. Ingabe loluhlu lubala nomndeni kalila ngathi kuyiphutha. Ngibhalele mina. Bameme nabo. Uwenze kahle amalungiselelo omcimbi. Wena? Madam nginguvishwa Rup umphathiswa wezinto zonke zika AJ. Ngikukhumbula kahle. Ngiyathemba ukuthi ngoba ulapha nje ulila kaphindanga wadala ingqushungqushu. Khona konke lokho. U-AJ wethu sehlele umcimbi obukhazikhazi ukuthi nonke nibe khona. Ngingakho ke ngilethe isimemo. Usho isimemo. Kulungile. Liphi iqembu? Thula wena kubuzwa kanjalo. Iceba ayidingi izathu zokwenza iphathi ziyenza noma yinini mayifuna. Okubalekile la ukuthi usimemile. Hayi. Akenza ngumcimbi ngenxa nje yokwenza nje.
kukhona okukhethekile ngemva kwalokho. Kodwa phela ungenani sitshele phela ukuthi yini okukhethekile kangaka. U-AJ wethu sezomemezela igama lalo wesifazana ahlele kumshada yabona yini? Lo mcimbi uhlelelwa lo mcimbi futhi lesi isimemo. Ngempela? Yebo. Konke lokhu. Ngisho nezipho ezobukhazikhazi. Kodwa ziyabiza. Ngizwa ngisho iphungela imnandi kuzo. Konke lokho ngephathi yodwa nje. Lo mshado uzobe into engavamile. Leyo ntombazane izobe nenhlanhla. Inhlanhla? Yini inhlanhla ngalokho? Leyo ntombazane inebhadi kabi nje. Shada nento enolaka kangaka. Ilula yini leyo nto kanti? Kodwa uba leyo ntombazane vele. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DSTV channel 169.